Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli mukele nazi ezinohlonze eminijeni. You need to be reminded of your obligations as a witness. It is to assist the commission, which so far you haven't been doing. 2, it is to answer satisfactorily. Otherwise, you are committing an offense. Usayitsheni ufana inkosi osamisi uyaqhubeka nokuphuka ngembuzo ekhomishoneri kaMadlanga namhlanje mayelana ke nensolo zokuqhambukela ekukhishweni kwamathenda kumkhandlu dolobha iTshwane. We will go to an extent of writing to Madlanga now to just to Judge Madlanga just to make sure that we get the information and ask how do we deal with it. I-Action SA isimise emsebenzini oyilungu lekomiti ke lemeya yeTshwane uKholofelo Morodi ngemva kokuthi kuvele kukhomishana kaMadlanga ukuthi wayethumela imininingwane yangaphakathi yethenda lokuqoka inkampani yonogada kuSayitsheni Fani Nkosi. Help me welcome your new mayoral candidate for the 2026 local government in Ekurhuleni, Leka Tutshalo Raselingwane. I-DA isimemezele ukhathethelo laseLingwane njengozogaqela isikhundla sobumeya kumkhandlu dolobha waseGruleni njengoba ke sekubhekwe okhethweni lohulumeni beyindawo. Everybody has to be worried that it's not a charity. It's something that is very serious. Uma sibheka kwezemidlalo njengoba kumqhudelwano wendebe yomhlaba uya ngokusondela umqeqeshi Bafana Bafana Hugo Bruce umemezela iqembu labadlali abangama-23 elizobhekana ke nePanama emidlalweni ke yomngcwele ngesonto elizayo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke ezindabeni zohora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke la ku-SABC Lehigh mara ke igama lami nginguDaud Phungula ke siyabuzo ezihamba phambili mina nje. Usayitsheni Fani Nkosi ungenele osukwini lwesihlanu kunamhlanje phambi kwekhomishana kaMadlanga lapho ehlonywa khona ngembuzo eyinsoleni zokuthi lithinteka kanjani igama lakhe kwezinye ke zezinto eziphambene nomthetho. uNkosi ukhale kakhulu ke namhlanje ngendlela uToleka wakhe ahumusha ngayo ezinye izinkulumo zobufakazi bakhe. Amalungu esithangamse ikhomishana atshele uSayitsheni Nkosi ukuthi indlela enqaba ngayo ukuphendula ngokugcwele eminye yemibuzo akuhambisana nesifungo asenzile uma eqala ubufakazi bakhe. Odabeni lwamathenda eyigidi zamarandi emkhandlwini waseTshwane olusematheni uSayitsheni Nkosi uthe okuningi akasakukhumbuli nakuba igama lakhe kuyilona elokhu livelela kakhulu kanye lesikhulu sezemali emkhandlwini ngokunjalo nelo uthathwa njengomfowabo wayegaqela ukuhlomula ngethenda elithile. Ungaphenduli kwakhe kuwadinile kakhulu amalungu ekhomishana. You need to be reminded of your obligations as a witness. It is to assist the commission, which so far you haven't been doing. 2, it is to answer satisfactorily. Otherwise, you are committing an offense, and maybe you do need to be reminded of that. I want to answer to the best of my ability. It is just unfortunate that maybe the commission would see as in I'm not cooperative to the commission. I've been answering questions since Monday till today. I'm answering, and I'm answering to the best of my ability. uSayitsheni Nkosi ukhale nangoTolika okunguye omhumushelayo ngokuthi indlela atolika ngayo ayisho ngqo okuyikhona okugcina sekwenza kube sengathi kushayisana nezimpendulo zakhe. Uma ehambi amlahlekele endleleni, so the reason ukuthi ngithi ngicela i-interpreter ngoba ngifuna ukuphendula to the best of my ability. So manje makuba namagama awashiya endleleni mina ngophendula kula basically lamagama awafakile kanti ngimele ngiphendule kula magama awashiya. Impendulo yami kubonakala ngathi ingenye indlela engafuneki ukuthi ngibeke yona. Isithangami sekhomishana sifuna uNkosi akhiphe ingonyuluka ngokuthi wayelithola kanjani ulwazi okwakusuke kusengolwa ngaphakathi kuphela emkhandleni lwemininingwane yamathenda ayegcina eseledlulisela kwabasondelene naye abagaqele ukuhlomula ngeenkontileka zamathenda.
Iqembu Action SA isimiseke emsebenzini oyilungu lekomiti lemeya eTshwane uKholofelo Morodi ngemva kokuthi kuvele kuCommissioner kaMadlanga ukuthi wayithumela imininingwane yangaphakathi yethenda lokuqoka inkampani yonogada kuSayijen Faninkosi. Imeya yaseTshwane uDokotela Nasiphi Moya uthi akekho kumasipala waseTshwane ozototoswa ochaphazeleka izenzweni zenkohlakalo. If there are any members of council or the coalition or the administration that has been found wanting, we will go to an extent of writing to Madlanga now to just to Judge Madlanga just to make sure that we get the information and ask how do we deal with it. Ukumiswa kukaMorodi kulandela imilayezo ye-WhatsApp efundwe kuCommissioner kaMadlanga njengobufakazi mayelana nethenda lokuqoka inkampani yonogada ichaphazela amagama osombusazwe be-Action SA, i-EFF kanye nesikhulu esibhekele ezemali eTshwane uGareth Mnisi. Iqembu eliphikisayo eTshwane iDemocratic Alliance likwamukele ukumiswa kukaMorodi. We welcome the suspension of Kholofelo Morodi, Action SA MMC implicated at the Madlanga Commission. But the question now is, what happens to Eugene Modise, the ANC Deputy Mayor and MMC for Finance, who has been implicated in at least 2 instances of doing business with Tshwane? Kusenjalo iqembu EFF lithi angeke lizihluphe ngokuphenya izinsolo ezinasisekelo. There's no need to do that. That's why I'm saying, even if you are listening, because some things, they must make sense to you. That's why I'm saying, today a guy just woke up and then he says, even the commissioners there, they even ask, why are you saying this person is a spokesperson of the EFF? You can see madness. So why should I? So you've never addressed any of those directly with him? Because it's still madness. And we have got no time for that. We're focusing on the elections now. uDokotela Moya uqinisekisile ukuthi sengene uHanis Khuthiye naye ovela ku-Action SA esikhundleni sikaMorodi kuze kube kuphothulwa uphenyo. Usihlalo wekomiti lesikhashana eParliament ad hoc uSoviet Lekhanyane uthi ke sebezoqala ke manje behlanganise kumbiko njengoba nje sebephuthule bonke kade ke bethula kubufakazi ngaphambi kwalo leli komiti. Where I stand, I don't see any color replacing a white color. If something is white, it will remain white, and if something is black, it will remain black. Ikomiti lesikhashana laseParliament liphenya ngenzo lezavezwa ngomkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngoNtulikazi nyakenye liphothulile ukulalela izethulo zofakazi osekusele ukuba lihlanganisa umbiko walo ogcwele. Are going to start deliberations on the draft report, but even before the deliberations start, we will allow evidence leaders to come and present an overview of evidence that they would have gathered. Uthi akukho okuzophazamisa umbiko njengoba wonke amalungu ekomiti eyibophezele emsebenzini wawo. Fulfill the hopes and aspirations of the people of South Africa. So if we remain true to the cause, I don't think we can have difficulties adopting the report. But the problem would be if we want to bring party political shenanigans into the report. Ikomiti la uqala ngomfumfu nyakenye umsebenzi walo. Iqembu leDemocratic Alliance libambe isithangamini abeyindaba namhlanje eGrulini nalapho limemezele khona uKhathuthelo Rasilingwane njengozongenela kumbango weSobmeya njengoba ke kubhekwe okhethweni lohulumeni beyindawo. Welcome your new mayoral candidate for the 2026 local government in Ekurhuleni, Mayor Khathuthelo Rasilingwane. Wamkelwe ngenhloko uMkhathuthelo Rasilingwane umenyezele njengozongenela umbango wesikhundla sobumeya eGruleni ngaphansi kweqembu leDemocratic Alliance kanti ogaqele sobumeya eTshwane uSilia Brink ubalule nokuthi lesifundazwe sidinga abaholi abaqotho hayo saziwayo. To restore law and order to the communities of Ekurhuleni, this city doesn't need a celebrity vigilante, it needs a strong leader. This city needs a strong leader backed by a strong party. Well, you know what that party is going to do before the election, and you know what that party is going to do after the election. Kanti nomholo leqembu esifundazweni eGauteng uthi izakhamuzi zaseGruleni sidinga abaholi abazozinikela ekuthuthukiseni inhlalo yabantu bakulomkhandlu. We are here to say
enough is enough. The people of Ekurhuleni deserves better. The people of Ekurhuleni deserve to have a government that cares about the well-being of Ekurhuleni, that cares about the well-being of its people, that cares about the future. Because it's not about you and me. It's about what we build today that tomorrow's generation is going to inherit. Leli qembu liphinde lamemezela nokuthi seliqalile kulungiselela ukhetho lohulumeni bezindawo. Liphindele enkantolo namhlanje icala lokubulawa kukaSotswebhu weDemocratic Alliance ngomasipala waseMngeni uNhlala yenza Ndlovu kanti ukuzwa kabanzi ake sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC senkantolo uMlondi Radebe. Mlondi, asikubingelele sikwamukele ke ezindabeni ke zasemini. Siyazi ukuthi ke bekulindele ukuthi kosola ngokuba ke inkabi yasoconga uNdlovu uThabo Mathonsi ukuba uzolivuma ke icala. Besacela nje usichazele ngokwenzeka enkantolo namhlanje. Asibingelele Dawudi, sibingelele umlaleli esekhaya. Namhlanje bekulindeleke ukuthi uThabo Mathonsi avume icala njengoba phambilini wayekade eshilo ukuthi ufuna ukulivuma icala lokubulawa laphana kwekhansela leDemocratic Alliance kumasipala uMngeni. Nokuthi manje kuvele ukuthi ke abezokushushisa kanye nabameli kukhona bangavumelani ngakho ekutheni akwazi ukuthi aqhubeke nokuvuma icala njengoba bekhala ngokuthi uma ngabe ivuma ngaphansi kwa section 105A kufanele kube khona ukuthi uvumelana phakathi kwabo boba lezi inhlangothi zombili, kodwa ke engathi bazogcina evuma leli cala ngaphansi kwa section 112 okusho ukuthi ke isinqumo sokuthi ke isigwebo sakhe siyoba ngakanani siyobe sesikhishwa uMantshi kuyona inkantolo oyobe elalele isivumo incwadi yakhe yokuvuma njengoba kulindeleke ukuthi ke libe selihlehla icala lahlehlela umhla ka-24 ku-April nokuyilapho kulindeleke ukuthi akwazi ukuthi avume khona. Kanti kuzokhumbula ukuthi ke leli cala ubhekene nalo nayo inkosi yalaphayana kwaNcamalala, inkosi uSimphiwe Zuma naye obhekene nalo leli cala, bese kuba ngabanye futhi abathathu ababhekene nalo icala nekulindeleke ukuthi ke nabo bayobuya ngalela langa ukuze bakwazi ukuthi bezwe ukuthi kwenzakalani kuleli cala. Kanti kukhona elinye icala futhi abaphinde bavela kulona lapho ke inkosi ibhekene necala lokubulala induna yakhona esizweni samaNcamalala, nalo lelo cala libe selihlehla lahlehlela umhla ka-24 nokuyilapho ezothola khona ukuthi ke anikezwe uhlu lwamacala ukuze akwazi ukuthi ayovela enkantolo phakeme yaseMgungundlovu ngawo leli cala lokubulala induna laphana uqala okunye Zuma. Kanti njengamanje uMathonsi ungaphakathi uvuma elinye icala alenza futhi abebekade bebhekene nalo nenkosi lapha noSimphiwe Zuma, kanti lihlukanisiwe icala yena uliqula yedwa njengamanje njengoba evuma icala lokubulala owayeshoshovu sasendaweni yaseMpophomweni uXolani Ndlovu Ntombela owabulawa naye khona lapha endaweni yaseMpophomweni ngesikhathi kunezidubedube zokuthi umhlaba kuthengwa umhlaba kuntshontshwa nogesi endaweni. Kodwa ke sizobuyela ngaphakathi Dawudi silalele ukuthi ke sizwe ukuthi ke ngabe ke uThabo Mathonsi leli cala lokubulala uXolani ulivuma kanjani lona. Sibonga kakhulu umbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe sibikela bukhoma lapha ke eMgungundlovu esifundazweni eKwaZulu Natal. Mbukeli ke sisathi iqhu eyitolo kanti ke sizobuya nezinye izindaba nganyakaza. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni ke oluphambili besibiko ukuthi usayitshela inkosi osambisiwe yaqhubeka nokuphewa ngembuzo eKhomishaneni kaMadlanga namhlanje mayelana ke nezinsolo zokuxambukela ke ekhishweni kwamathenda kumkhandlu Victoria. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus nanokuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomjalo bazo. Namhlanje ungqongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Motsoaledi uhambele ke esibhedlela saseMankweng eLimpopo ukuyohalelisela kithimba lo dokotela kulandela ke ukuhlukaniswa ngempumelelo kwamawele azale ehlangene ngesifuba. Ukuhlinzwa kwamawele kuphothulwe emva kwamahora ayisishiyagalombili ekuqaleni kwaleli sonto, kanti ukuphumelela kokuhlinzwa kwalamawele kube ingqophamlando kakhulu kulesi sibhedlela, ikakhulukazi ngoba sisemakhaya nje. Namhlanje ungqongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Motsoaledi uthi lokho kwenzeke kubeke isibhedlela zikahulumeni ebalazweni. The way of changing it is to make sure that public hospitals are also resourced
to an extent where they can do their work, because in terms of the skill, they've got it. Umutsoaledi akalishiyanga ngaphandle udaba lokukhwabaniswa kwemali yethende esibhedlela ithembisa kanti uthembisile ngokuthi kuzobuyiswa iningi lemali eyalahleka ngenxa yenkohlakalo. We're going to work together. I said I won't rest until at least 90% of that money they stolen, we've recovered it. I'm saying 90 because they've already chowed some of the money. But fortunately, you know, they bought Lamborghinis. We're going to get those Lamborghinis back. You know, they bought all the, you know, the things that are not necessary because it's not their money, we want them back. Umutsoaledi uphethe ngokuthi kufanele izibhedlela zikahulumeni zenze kahle ukuze zizobuyelwa isithunzi. Usihlalo wekomiti nomaphoyisa ePhalamende Ian Cameron uzobhalisa ukukhathazeka ngokusetshenziswa kwamaphoyisa emkhankasweni wokulwa nobugebengu. Uthi ukujutshwa kwamasosha endaweni okufanele ngabeke zisetshenziswa amaphoyisa kuletha izinselele. Kanti-ke uCameron uchaza ukuthi ngesikhathi lomkhankaso okuhloswe ngawo ukuthuthukisa ezokuphepha kodwa-ke kufanele kuhlelwe kahle ukuze-ke benze umsebenzi oncomekayo. To hear that we can't speak of a code of conduct. We cannot have soldiers that don't go through joint training and that do not fit into the crime prevention and crime combating space to suddenly just go rogue, for that matter, and attempt to do a policing function without training. It sets a very dangerous precedent, and it's something that, especially in a constitutional democracy, can be quite dangerous. That being said, and I know we'll talk about it now, I think it can be done really positively. So if this is coordinated properly, we could honestly see significant improvement if they work together well. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamola unxuse zonke-ke izihlangothi ezibandakanyekayo empini yase-Iran ukuthi-ke zibeke phansi izikhali futhi zibuyele-ke engxoxweni eziholwa-ke yinhlangano-ke yezizwe. uLamola uphinde kwaxwayisa ngokwenyuka kwey'ndleko zokudla nezokuthutha kuleli ngenxa yempi. We have continued to say, during this period of a crisis, we called for all parties to cease hostilities and to remain within the bounds of international law. We have also been clear that the so-called preemptive or anticipatory self-defense has no basis in international law. We have also been unequivocal that retaliatories against the Gulf countries by Iran violates the UN Charter and risks widening the conflict. Thirdly, we continue to call on all parties to return to the negotiation table through UN-led multilateral processes. Kube injabulo yodwa-ke kuzakhamuzi zasemzimkhulu njengoba kumengameli wezwe Cyril Ramaphosa ehlinzeka ngamatayitela emndenini ngaphansi kohlelo likahulumeni lokubuyiselwa-ke komhlaba. Njengamanje umengameli wethula-ke inkulumo yakhe ake siyicoshe bukhoma. Usuku olubaluleke kakhulu namhlanje, usuku lokubonga, usuku lokubhiyeza. Sibonge futhi ukuthi umhlaba ubuyele kulabo kubo nemndeni yabo, ama communities asesizwe ngawo lapha. Namhlanje sizonikeza ama title deeds. Ama title deeds azonikezwa labo abaye bafaka. We know that you have waited for too long a period. You waited for almost 27 years since you put in your claim. But you have waited a lifetime because away many, many, many years ago. But we are grateful and want to thank you for your patience. We want to thank you for your resilience and your faith in the democratic processes that have culminated in your land being given back today. So we salute you,
Siyanibonga kakhulu ukuthi nakwazi ukuthi nibekezele. Mbukeli wena-ke umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ethula-ke inkulumo yakhe laphana-ke emzimkhulu emcimbini wokunikezela ngamatayitela. Ubongani Ntanzi nongumsolwa wesibili ecaleni lokubulawa kukaSenzo Miwa utshele-ke inkantolo-ke ephakeme ePitoli ukuthi-ke ukuba akaboshwanga ngabe-ke sewalibopha ifindo likaSofa Silahlane. Ubongani Ntanzi izolo uthule ubufakazi wathi mhla zingama-26 kuMfumfu ka-2014 wayesekhaya kwakuzoba nemicimbi emibili owengane naye wayokhokha ilobolo. Inkantolo imbuzo ukuthi angakwazi yini ukusho ukuthi wayelobola bani. Cha. Izitho zomndeni wami ezomndeni wami Nkosi enkantolo. Hayi ngoba nakho ngingahloniphi. Inkantolo imbuze nokuthi wabakhipha ngaluphi usuku abakhongi ukuyolobola. Ngithe mina kodwa ngisalikhumbula ilanga phakathi nezinsuku. Ngisho njalo kodwa la kolesibili noma olesithathu noma olesine kulolo viki la ngisakhumbula. But did you not testify yesterday, Mr. Ntanzi, that there were these two ceremonies that followed on each other on the 26th of October 2014? Ngisho njalo Nkosi enkantolo. Mina ngiphendula ngalendlela osuyibeka ngayo uthi awusakhulumi lo iqiniso. Ubufakazi ke buyashayisana njengoba ubufakazi ophambi kwenkantolo obukuthi imicimbi emibili iyalandelana kodwa uNtanzi usethi akakhumbuli ukuthi izinkomo zamalobolo zahamba nini. Nkosi enkantolo ayikho into engizojikajika mina. Lena yaseqala ukuyishintsha phambi kwenkosi enkantolo. Akangikhulumela into engiyikhulumile. Izolo mina Nkosi enkantolo ngithe lapha phambi kwakho. Mina ngiqale ngomsebenzi wengane. Ngathi izinkomo angisakhumbuli noma ziyohamba ngolwesithathu noma olwesine noma olwesibili angisakhumbuli kahle phakathi kwalapha. Icala liyaqhubeka. Mbukelo masibheka kwezemidlalo umqeqeshi Bafana Hugo Bruce umemezeleke iqembu lakhe labadlali abangama-23 elizobhekana-ke nePanama emidlalweni-ke emibili yobungane-ke ngesonto elizayo eThekwini kanye-ke naseKapa. Kanti-ke uqoke abadlali abayisikhombisa abebengekho-ke kumqhudelwano ye-AFCON ngasekuqaleni konyaka. iBafana izodlala futhi emuva kwezinyanga ezintathu ingadlali. Leli qembu lagcina ukudlala ku-AFCON eMorocco lapho laguqiswa khona iCameroon ngamagoli 2 kwelilodwa. Abadlali basesiswini siphombule kanti uBathusi Obus bashowe ngaphandle eqenjini ngenxa yokungadlali emaqenjini abo. Abadlali abakhuzi ibuye eqenjini uJaden Adams, uImo Okon, uThemba Zwane kanye noThapelo Maseko. Umqeqeshi Hugo Bruce uthi ulindele iqembu lakhe livuke lesithathu emva kokungenzi kahle ku-AFCON ngasekuqaleni kwalonyaka. One word, disappointing. I was very disappointed after the tournament. We didn't achieve what we wanted. Unozinto Sikhukhuni uRonaldo Lena ungena esikhaleni sika Sipho Chain we-Orlando Pirates naye oshiwe ngaphandle eqenjini. I think Lena is always on the list of the preliminary list, and I think that was a good occasion now to get him with us. He was already with us a few months ago. But I want to see him again, and we will see what that gives. And I don't say that Sipho is not performing, but everybody has to be worried that it's not charity. Umdlalo wokuqala omngane nePanama uzodlala ngolwesihlanu elizayo eThekwini, kuthi owesibili udlala emuva kwezinsuku ezine eKapa. Mbukelo umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nganyakaza.
Konke-ke sizibeka lapha ebesikuphathele zona emini ozakwethu bayeza ney'ndaba ngolimi lwesiNdebele amagamanxa ihora-ke lesihlanu kentambama. Kanti thina sizobuya-ke nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihlwa. Kwamanje sisale kahle.